Abalandeli bethoso lekhansela bathi bakungangcono ukuthi abaxhoshwe ngokuthi mhlawumbe ithoso lekhansela liphume-ke noma-ke unombolo 2 kokungcono, hhayi ukuthi baxhoshwe ngokuthi ithoso lekhansela-ke liphume unombolo 3. Bathi ibona bathenga amathikithi kakhulu, ibona futhi abenza isiqiniseko sokuthi-ke bavota ngobuningi babo. Lapha-ke sike sathola insizwa laphana yasenhlangwini ekade ichaza khona ukuthi no bafethu ithoso lekhansela lirojiwe and futhi bona abaneme ngalokhu kwenzekelile ukuthi ithoso lekhansela-ke lirojwe ngoba phela bathi bona ithoso lekhansela yilona ngabe kufanele liwinile lo mncintiswano. Umfowethu uThwasa sonke lesikhathi ubehleli phezulu unumber 1. Bese ngakukwamukela mhlawumbe ubekade sithi umuntu umkhokhi ushayekile wabo unumber 2 kodwa kusididisayo kuthiwe kuvalwa ngabo 4 ngaleso sikhathi besicheka besane update ethi usahleli number 1. Yilokho okuphethe kabi abantu obabalandeli bathwasa lekhansela ngoba bathenga amathikithi. Ukukhumbula ukuthi amathikithi alomcimbi abiza kunawo yonke imicimbi eke khona igeneral yakhona 200 rand. Isimo esenzeka njengamanje kuzofanele ngempela abaningazi bemicimbi bakwazi ukusicacisa. Siyacela ke bafowethu kubona wonke umuntu onendlela ongacacisa ngayo lesimo akwazi ukucacisa abantu babe neclarity efanele ngayo yonke indlela ngoba okubukekayo njengamanje kubuka sengathi kunokwenzelela emicimbini ethize against amabhenanyana. Ngiyabonga mfowethu. Awufethu uthabuka kaphi umsikazi? Noma mfowethu kucacile kusobala mina ngiphansi enhlangwini isigodi le ofafa. Enhlangwini ngisenkosini yakwandlovu. Yebo ila esidabuka khona othwasa nje sikhulele kubona ibona abantu abashaya ingoma ibona abantu sibathembile nobahuphe nabo bonke ochwane njengoba ubona nje namhlanje ngicabanga ukuthi abantu abamabhenanyana mhlambe babili bathathu kodwa imajority abaculi baphesheya kothubela okungasiphathi kahle lokho. Ngifuna ukukuveza lokho mfowethu abahleli bemicimbi fanele bazame ukuhlela ngendlela ababhalansise isimo. Ngiyabonga. All right.